Yes, Lord Jesus. Praise your name, oh God. Give you all the glory. We worship you. There is no one like you, oh Father. We give you all the glory. The ancient of days. The one who was and is and is to come. The Alpha and the Omega. The beginning and the end. You last forever. Jesus Christ, Father, we thank you, Lord, that you walk in the blessing. And you say, Father, the blessing of the Lord makes someone to become rich without any painful sorrow. In the name of Jesus, we give you the glory. We give you the glory. In the name of Jesus. Hallelujah. Isaiah 43, verse 16 to 21. 43, verse 16. Amen. Amen. Ufundeka kanje. Usho kanje uJehova owenza indlela elwandle nomkhonto emanzini anamandla, okhipha izinqola namahashi, impi namandla kuyalala kanye kanye, akusena kuvuka, ucishile ucinyiwe njengomongo. Ningakhumbuli izinto zakuqala, ningazindli ngezindaba zasendulo. Bhekani ngiyakwenza okusha, uyakuqhamuka manje. Angithi niyakwazi na? Yebo, ngiyakwenza indlela ehlane nemifula kwahlonga siphi. 20. Izilwandle zasendle ziyakungidumisa, amakhanka nezinhle, ngokuba ngiveze amanzi ehlane nemifula kwahlonga siphi, ukuphuzisa abantu bami abakhethiweyo, laba bantu engizenzele bona ukuba bashumayele udumo lwami. Usho kanje uJehova. Haleluya. Ukukhuluma kukaJehova bazalwane, ukhuluma noIsrael. Ofanele alalele. Nathi bandala senotshana kufuna silalele. Usho kanje uJehova. Amen. Useyamchaza ke laphayana angakasho ukuthi uthini. Useyamchaza ukuthi lo Jehova lona owenza indlela olwandle. Wenza indlela olwandle. Nomkhondo emanzini anamandla. uJehova bazalwane simkhonzayo. Wenza indlela olwandle. Enze imkhondo emanzini anamandla. Hallelujah. Nabithi bazalwane, uJehova simkhonzayo uyayenza indlela olwandle. Bengeke kube ulwandle njengoba kwakunjalo kaIsrayeli, kodwa bekungaba isimo esingafanana nolwandle. Bekungaba isimo
udlula kanjani angidluleli ngokubuka kwakho. Kodwa bayamchaza namhlanje uIsaya uthi lo Jehova lona wenza indlela olwandle avule nemkhombo. Haleluya. Ukhipha izinqola namahhashi, impi namandla, uyalala kanye akusekuvuka. Kuqinyiwe njengomoya. Haleluya. Ukhipha inqola noma zingabaqosha zasibaqosha lenqola naye wayilekelela ukuthi ayiphume zibaqosha. Kanti uzofike elwandle lenqola zingene zife zonke bazalwane. Haleluya. Inqola lempi ife olwandle yonke. Amen. Ngenzeka ke kube mhlawumbe inqola nawe elandelayo engekho right ehlaselayo. Kodwa uJehova simkhonzayo uthi nje bheka kuye ngoba yena uzoyi-athenda le nqola. Uzobona ukuthi lezi zimpi uyi-athenda kanjani yena. Amen bazalwane. Zingena olwandle ayiphinde ibonakale. Lisho njalo izwi likaNkulunkulu, zingena olwandle ayiphinde ibonakale. Athi zicishiwe, isiswati sibeka kahle, zithi zicishiwe kuhle kokuphuphutha mawuphuphuthi intambo yesibani ayiphinde ibonakale. Ake simkhombe uNkulunkulu ukuthi le nqola zikulandelayo, lezi zinto ey'ningi ezikulandelayo, uJehova uzoyiphosa olwandle zihambe zingaphinde ibuyele. Amen bazalwane. Asimkhombe ukuthi unoJehova ilolu hlobo lukaJehova ukuthi mangabe kukhona impi ezayo ungesabi ngoba uNkulunkulu uzokuphosa olwandle konke. Uhambe kungaphinde kubuye. Ucishe. Amen bazalwane. Akusindanga ngisho yedwa laphana, akusindanga ngisho nqola, akusindanga masosha, akusindanga mahhashi, akukho masinda lapha. Unjalo uJehova simkhonzayo. Amen bazalwane. Then uverse 18 muye bazalwane bengithandayo othi ningakhumbuli izinto zakuqala, ningazindli ngezindaba zasendulo. Haleluya. Ningakhumbuli izinto zakuqala, ningazindli ngezindaba zasendulo. Nayo into efika isibulale sesisindisiwe sesikolile, silanda izinto zakudala lokusiphila nazo manje. Uthi kodwa uJehova ningayikhumbula, khohlwani ngokuqala. Agcizelela uPawulu ethi mkhohlwa okusemuva ngizelulele kokuphambili. Amen bazalwane. Uthi musani ukukhumbula, musani ukuhamba uphethe into yakuqala, zidedele lezi zinto zakuqala. Musuhamba uphethe rejection yayizona. Amen bazalwane. Kusasa nje ziyi-1 few hours singena kumhla ka-1 ku-2026. Uthi uJehova ungakhumbuli nalokho kwenzeka manje ngaleli hora leli lesingaka sekuyoshaya u-10 manje. Amen bazalwane. Uma kunento enzima, kunento usizi, musungena nayo, musukuyikhumbula, musukuhamba ukhumbula leyo nto leyo. Asingaboni usizi. Wangathi uNkulunkulu uthi mangabe eza kithi ethi uyafika ukuthi wena ubona usizi. Usabona i-rejection yakuqala, usabona ukulimala kwakuqala, usabona ukuthi ubani wenza ukuthi ajike ngelusizi ngoba kugcwele nakuwe. Haleluya. Ningayikhumbuli izinto zakuqala, ningayikhumbuli izinto zakuqala, ningayikhumbuli
bazalwane. Umkhumbule masukahle nami umkhumbule ukuthi ngilana phakathi kwenza imizamo yokuthi wangamkhumbuli. Amen bazalwane. Mangabe sibasizile bese uyakhohlwa. Kodwa uJoseph amayephuma sekuyisikhathi sakhe sephuma sokuchaza iphupho likaFaro. Uyafika lo ukuthi okay nami kodwa bazama ukukhumbula isikhathi eside. Waphela unyaka lokhu uhlezi ejeleni sengaphandle angamkhumbuli. Waze ukukhumbula late. Esezochaza amaphupho. Uma efika uJoseph akabe lokuthi wena wenza 1 or 2 or 3. Yiko kwamenza uJoseph wakhuphuka. Amen bazalwane. Waba yiprime minister wafika abafowabo behamba bonke nje abafowabo. Nalapho azange ethi mina nangidayisa. Niyabona bazalwane. Ukungakhumbuli izinto zaqala. Kuyakhuphuka kubeka kwenye level. Amen bazalwane. Elithi izwi kaNkulunkulu nale inhlupheko efikayo nani nalo okwenzekayo. Lezo zinto lezo ziyakhuphuka, ziyaqinisa. Musa ukuhamba wena lokho ukhumbula ukuthi yazi ukuthi ubani wenza ukuthi nga-reject, ngathola i-rejection. Mina njalo ngashonelwa ubani. Lezo zinto lezo bazalwane. Lolo sisi lo esibhonayo. Ngabe sikude noNkulunkulu khona ukusize sesilibona. Amen bazalwane. Into maseyenzekile ungasikhumbuli izinto zakuqala. Hallelujah. Kwathi abaseFilipi ithi konke okuhle, konke okumhlophe, konke okubongekayo, konke okuphusekayo zinda ngalokho. Ungazindi ngalento ebuhlungu. Iba umthwalo kuwe. Iyabangela nalezifo. Ningayikhumbuli izinto zakuqala. Amen bazalwane. Sizoya emthandazweni. Usho njalo kuverse 18. Ningakhumbuli izinto zakuqala. Ningazindli ngezindaba zasendulo. Then 19. Ungakhumbuli izinto zakuqala zosiza la. Bekani ngiyakwenza okusha. Kuyakuqhamuka manje. Engathi angithi ngiyakwazi na. Ngiyakwenza okusha. Angeke bazalwane kwenze okusha wena usaphethe izinto zakuqala. Ngeke. Hallelujah. Izinto ezinjengezenzeke. Manje observe nje nala ebandleni kunezinto ezintsha ezenzekayo. Hallelujah. Kunezinto ezintsha ezenzekayo. Angazi noma ngibona uNkulunkulu mningi bazalwane la ebandleni. Mawungena la uyawezwa amandla kaNkulunkulu akuhlule. Izinto ezintsha ezenzekayo. Hallelujah. Wangathi lezinto beyingokhela kithi sonke. Hallelujah. Izinto ezintsha ezenzekayo. Lezi zinto zizokwenzeka ku-individual. Kuloyo naloyo othi mina ngi-end. Ngifuna wena Nkosi. Mangena la angikhumbuli lutho kwakuqala. Anginalutho kwakuqala engikhumbulayo. Ngingena ngi-end, ngingena ngi-clean, ngingena nginejoy. Amen bazalwane. Esikhuluma ngayo kukhulunywa ngayo la kuMonday yakulo December ijoy. Ngesikhathi unejoy kunezinto uNkulunkulu ayikhathazayo. Ngenxa yokuthi wena unejoy phela ukhohle ukuthi ubani owakujikela, ubani owaqabana nawe, ubani owakushiya emhlabeni awugonile lezo zinto lezo. Amen bazalwane. Ubuhlungu khona kodwa akuhambe ngohambe uNkulunkulu kusize lekwedlule. Hallelujah. Ngiyabona ngibamba lokho bazalwane. Nami ngashonelwa ngibaba ngo-2002. Kodwa ngeke nane lodulanga bazalwane. Ngike ngibalise ngithi yazi ukuthi kodwa unababa mina. Ngakhohlwa bazalwane. Kwaya ngokuya ngakhola uNkulunkulu wangisiza ngakhola. Nathi bazalwane ngidonsela lapho bazalwane sesizokhangaza. Hallelujah. Ngidonsela lapho ekutheni ungakhumbuli
ngesikhathi sakho uyangazi uzongenzela nini lokhu engicelayo. Amen bazalwane. Ngayikhumbula izinto zakuqala. Zosho njalo bazalwane bese siyemthandazweni. Ukuthi uNkulunkulu ufuna ukwenza izinto ezintsha. Bhekani ngiyakwenza okusha. Ngiyawuqhamuka manje. Angithi niyakwazi na? Yebo ngiyakwenza indlela ehlane nemfula kwahlokasi. Ngiyavela imfula kwabanye kuvele indlela ehlane kuwe kungenzeki mhlawumbe ubamba izinto zakuqala. Sizoyihlola bazalwane sizwemthandazweni sizoyihlola. Kukhona la izinto engeke zenzeke khona ngenxa yokuthi timing kaNkulunkulu indlela iprocess yakhe. Kodwa ke ake uyihlole ukuthi ngaba ngibambile izinto zakuqala. Ngaba ngibambile inini. Ngaba ngigonile usizi. Ngaba ngigonile ubuhlungu. Ngaba ngibambile ngibambe kubani ukuthi kwangenzani. Amen bazalwane. Ithi lento athethelela injilisi. Thethelela futhi kungama process. Uthethelele impela ungathi uthethelele kodwa uphinde futhi unklinye. Uthi ngithethelele kodwa ngiklinile angifuni uhambe eduze kwakho. Usakhumbula lapho usakhumbula. Kodwa into sayikhumbula. Amen bazalwane. Singena ku-2026 asikhumbuli izinto zakuqala. Asizikhumbuli, asigone sizi, asigone lutho, ayikho into esigonayo. Kuzothina ngabe uNkulunkulu ethi uyamuva, umuva ibanga, umuva abangcwele bakhe, wena usale. Amen bazalwane. Uzudideke noma ngabe abantu sebengena kwi-move kaNkulunkulu. Udideke ukuthi kazi kwenzekani, bangena ku-move. Hallelujah. Bangena kwenye level. Singayikhumbuli izinto zakuqala. Hallelujah. Sizothandaza abazalwane. Simuse uNkulunkulu ukuthi aselekelele. Sihlale kuye uNkulunkulu. Impela ovula indlela ehlane. Uthwethe ukuthi ilwane zasendle ziyakudumisa. Ngoba wena uveza amanzi ziphuze. Uveza lokho ziphuze. Uveza indlela ziphuze ziyakudumisa. Hallelujah. Then 21 uthi laba bantu ezenzele bona ukuba bashumayele udumo lwami. Amen bazalwane. Yilamanzi lezindlela nani na uyivezelela abantu azenzele bona. Laba bantu abazale bo yena ukuba beshumayele udumo lwakhe. Mama beke usabamba izinto zakuqala angeke uyi-experience. Hallelujah bazalwane. Angeke uwathole lama benefits akhona lezinto esibekelwe zona. Amen bazalwane. Emalangeni nje ngike ngathola bazalwane i-benefits. Kade sengihlushwa ngamehlo.
ngiyakhuleka MC vele I was 10 minutes late namanje sem 10 minutes after 14 minutes after. Okay bazalwane sizothandaza. Thandazela cabanga izinto oyikhumbulayo Thixo sisize. Angifuni ukukhumbula. Njengoba uqala lo nyaka angakhumbuli lutho. Hallelujah. Angakhumbuli lutho, angingaboni isiza, angingaboni lutho olubi. Kodwa angihambe ngifree, ngihambe ngithokozile. It's a weapon, Jonja. Thokoza is a weapon, strength faith. Akube clean, akube empty. Hallelujah.
people